Sanibonani guys, igama uNqabileni Basela Masibela eNyimba ngomhla ka-27 November. Kuhlathi-ke guys, namanje sazenza ipokolo laphaya ejele. Bekufike omunye ubhuti-ke ezomtshela ngokuthi hhayi impela kusasekude ukuthi abonane nemantshi. Kodwa-ke ubhuti umane nje wambiza ngephaphethi wathi ngiyakubona wena ukuthi usebenzela uLazarus Benozoleka. Yindaba izinto zislow kangaka futhi ngabe sengiyibonile mina i-magistrate. Wathi hhayi cha, izinto ey'kanje y'thatha isikhathi. Wathi kufanele y'thathe isikhathi, angithi wena ubhizi utshelwa oZoleka ukuthi enzani. Kahle kahle bakunika imali vele bakukhokhela. Awukwenza izinto zenzeke manje la, ubize i-magistrate. Ngokukhulu ukuphuthuma mina ngiphume la ejele. Hayi bo guys, washo lo bhuti ukuthi hhayi kanti kuyanyamezelwa bhuti, like nje bekezela nje wena konke kuzohlangana. Hhayi wacasuka kanjalo kuHlathi. Hhayi-ke ngapha-ke koBhikitsha uke wahlala phansi-ke uZoleka benoLazarus. uLazarus wamtshela ukuthi wena ngiyazi ukuthi uhambile wabona uHlathi izolo. Musa ukuyenza leyo nto. Wathi awu usuyazipayela manje, usungihambela phambili neyipayi. Cha, bengiyomtshela nje ngoba bengishade naye isikhathi eside ukuthi ayiyeke yonke lento leyo ukuthi aloke afune ukuyidonsisa indaba kabavumile. Amane nje asele sesinika umntwana simkhulise. Otherwise uzogcina-ke eseyidonsela amanzi ngomsele ngoba icala vele lizodla yena. Wathi uLazarus yazini, musa ulokhu uncenga uHlathi, ake simyeke ahambe aye enkantolo alithethe icala lakhe ukuze uzogaxela ngoba siyazi vele uzogaxela. Hhayi nangampela bavumelana. Bahambile-ke bathumela lo bhuti lo ukuthi akabuyele kuHlathi asho ukuthi isikhathi sokubonana ne-magistrate sesifikile kuzobe namhlanje. Ube ukumtshela lawo mazwi-ke uHlathi ukuthi uzobonana ne-magistrate namhlanje. Ayi wajabula wathi yabona izinyanya zakomabandla zisebenza i-overtime. Mina bengazi ukuthi mase sengitshelile ukuthi susa uLazarus noZoleka eduze kwakho uzoyenza into yenzeke. Buka manje sengizobonana ne-magistrate. Isikhathi sokuthi ngifonele i-lawyer yami, ngifonele nomfazi wami, ngisho ukuthi sengizophuma la ejele. Ufonile-ke ngampela kubhuti efonele uThumeka. Wachaza ukuthi ucela ikhadi lakhe lasebhenki. Kubonakala nje ukuthi uwumuntu onamathemba ukuthi uzophuma lapha ejele yena. Hhayi-ke uThumeka bekade ediniwe nje, kubonakala ukuthi nale phone call hhayi akayikho interested kuyona. Lapho uHlathi besembiza ngesithandwa sami emthakazela, kubonakala ukuthi useyayincengela nje. Hawu, uyabona ukuthi umoshe kakhulu, ufuna mebuyela nje endlini angabuyi efica uThumeka ediniwe kakhulu. Uzama phela ukuthi yabo athi ukumbotobotoza lapha emphefumulweni ukuze ehlise umoya, angabe sithi mebuya laphaya ekhaya komabandla afice ulwandle lisagcwele. Yabo nje ufuna ukuthi mebuyele ekhaya kube ne-peace. Hey guys, akupheli lapho-ke. Uthe nje eqeda ukudropha ifoni uThumeka kwabe kungena uNtsiki benoThulani kanye-ke nomfazi kaThulani. uNtsiki umane washo ukuthi-ke sisi siyahamba siya kwi-hearing kaHlathi namhlanje. Waphinde futhi wenza ama-excuses. uThumeka wathi yena uya esikolweni angeke akwazi ukuthi ayi-athende nhlobo nje le meeting yakhe yoHlathi. Wathi udadewabo-ke lo phela wasemzini, hawu sisi angithi wena uthe usuqedile ukubhala esikolweni kanti next week futhi uyagraduate, so yiliphi leli class weli-athenda namhlanje? Wathi uThumeka ngithe ngesikolweni. uNtsiki wathi nakamhlola-ke sisi, uyangigezela-ke manje, ungalinge nje mina ungigezele, uyangiva uba ngithini kuwena? Wena siyahamba sinawe siyobona uHlathi namhlanje, kumnyama kubovu ku-black, siyahamba nawe. Kanti vele wawucabanga ukuthi kuyoba njani ngesikhathi ubhizi ujabula ushada uHlathi? Wacabanga ukuthi kuyoba mnandi kuphela? Komele wamukele nokubi-ke sisi. Cathi siyajabula thina njengoba sibona uHlathi ey'phatha ngale ndlela ey'phethe ngayo? No, asikho happy, kodwa ngoba umndeni siyamsaphotha. Nawe kuzomele wenze into efanayo-ke sisi. Umfazi wenza njalo. Angithi wena ulimise, sakwetha igama walamukela leli gama. Limise-ke sisi, sihambe siyobona umyeni wakho lapha ejele. Hayibo, wathi ngikunikeza 10 minutes ukuthi nje uhambe uye e-bathroom ugeze unuke kamnandi girl. Futhi akusesiwona u-10 minutes, sekusele u-9.5. So sheshisa girl. Hayibo guys, ngibona uThumeka ehlengezela iy'nyembezi. Wathi uthi uyazama ukuyiphendulela ethi ngiyazi ukhuluma kanje wena Nsiki ngoba nakho ungakaze ushade. Wathi hhayi ungalinge ungitshelele lawo magama ngangiwatshelwa wona uZoleka.
uZoleka wayekhuluma kanje nami. Sufana nodadewenu, mina bengingayitsheli ukuthi wena ufana noZoleka. Kushintshephi Thumeka? Ulimise wena. Siyahamba solimisa laphaya. Ejele siyobona umyeni wakho. Hayibo, guys, akupheli-ke lapho. Lufikile-ke usuku olungeliyo. Hhayi, uHlathi bese sebize ummeli wakhe. Bezama phela uku-create isitori abazositshela i-magistrate ukuze bemnikeze ibheli. UZoleka-ke ufikile naye noLazarus. Baqala nje ngokuthi befuna ukukhuluma noHlathi eyedwa before nje yonke lento iqale. Hhayi, bamgxosha-ke ummeli wakhe uHlathi bathi bafuna ukukhuluma noHlathi privately. UHlathi bengekho comfortable ukukhuluma nabo privately, but anyway bagcine-ke bevumelene ukuthi bazokhuluma naye. Ushilo-ke uZoleka ukuthi Hlathi, ngizokunikeza ithuba lokugcina. Dropha yonke le case yakho kulisana nathi, uzivumele sikhulise ubavumile njengabazali bakhe, uphume kuyena. Cause manje into eyenzakalile, le magistrate ezokunikeza ibheli namhlanje, sithola ukuthi eyisebenzisana nawe before, and-ke before yayingeyona i-magistrate, isikhuphukela esikhundleni esiphezulu manje, and ingenza noma yini ukwenza sure ukuthi lesi sikhundla kusona ayiphumi kusona. So mengasithole ukuthi wena sesiyazi ukuthi nanisebenzisana ndawonye, cabanga ukuthi izokwenzani kuwena, ukuthi yenze sure ukuthi ivikele isidima sayo. So be careful bhuti. Mekuwukuthi uyaqhubeka nalento, thina sizowakhipha wonke amafayili and akuzuba mnandi. Because if you go down, you will go down with many. Hhayi wena kuphela nje, kuzohamba ngisho naye i-magistrate, it's go down. Kanti-ke nonkosikazi wakho Thumeka bazomu-investigate naye athi go down. And then unyana wakho Likamva, njengoba vele nje ningazwani kangaka, ucabanga ukuthi uzophinda kubuye kanjani? Esazi kahle ukuthi ubaba wakhe uHlathi uyena responsible ngokuthi avalelise umama wakhe ejele naye. Ucathi uzokubuka kanjani mase azi ukuthi uLikamva kasenaye umama eduzane ngenxa yakho? So think about it. Ngampela is it worth it ukuthi ufune kangaka ubavumile ebese ulahlekelwa yiyo yonke into nayo njengamanje? uHlathi guys, umane wathi niyanginyela nina. Niyasuza bese niyakhamisa nina. Hlaza uHlathi guys. Still yonke lento abamtshela yona akayizwa, kodwa njalo lento le inomqondo because vele ama-chances maningi ukuthi uHlathi angayiwini le case, but still but unenkani. Ake avune bandla akutshalayo. Hhayi lokho nje engizokusho, asike siye uHlathi atshale ebese evuna lokho akutshalayo. Aphela lapho mazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mphathele Mazibela eNimba ngomhla ka-27 November. uHlathi-ke guys namanje sazenza ipokolo laphaya ejele. Bekufike